Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele kuba sikwazi siphinde sihlangane futhi namhlanje usuku lokuqala lweviki umsombuluko. Besinempela sonto ke xakekile ibhizi kakhulu ngoku kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Baba uNsibande uyakuthanda ngothando lwenkosi yethu uJesu Kristu, othi masithandaneni ukuzizwe likholwe ukuthi yena eyinkosi uJesu uthunyiwe nguNkulunkulu uBaba. Angibonge kakhulu bonke ababekhona emshadweni le emafakatini ngaseLandskop lapho besikhona kunehholo elikhulu ngendlela emangalisayo laligcwele. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Ngokwethu ukubona umshado ke wahamba kahle kakhulu umshado. Siyambonga uNkulunkulu ngani nonke nanikhona nafika nabasekela abashadayo, siyabonga kakhulu. Phinde ngixolise ukuthi ngomgqibelo ekseni ngathi ngiyasebenza bavele bawuvala uWhatsApp, ngagcina ngenayo ke inkonzo esizokwazi ukuthi sifake umshado. Ingakho nginifakele ke ivideo. Ngenzeka kabanye banalama data ka WhatsApp, nomxolela kakhulu bazalwane. Isitha sinendlela yaso naso yokulwa. Zama nje wathole lawo madatha uyi-download inkonzo uboneke ukuthi uyilalela nini kanjani. Kambe i-link ka-YouTube hayi vele ngeke ukwazi ukuyibona nje kudinga ukuthi ube namadatha. Kodwa ke wawumuhle kakhulu umshado, siyabonga. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Kukhona engikucabanga yikho ngihleka nje. Kodwa ke angivumelekile ukuthi ngikhulume la. Kodwa ngoba ngiyahleka kusho ukuthi kuhla kukubi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngithanda ukuphawula la ukuthi bangcwele bazalwane, amasonto ngicabanga ukuthi asemathathu uma ngalibalele siliqala namhlanje. Simile asindawo ngokuletha abantu ekhaya lethu. Abaphumi ngathi baholela ukuphuma. So abantu abalethwayo ngaso sonke isikhathi bangaphansi kwabaphumile. Ngamanye amagama kusho ukuthi senze njani? Siyancipha, siyashrinka, sishona phansi, siyancipha. So kukhona ke abantu abangenandaba, abangayinakile indaba yokuletha abantu. Akulutho ke, akekho ophoqiwe. Yazi ukuthi akekho ophoqiwe. Kodwa nje ngiyafisa mina ukuthi ungalikhaleli leli thuba ngelinye ilanga. Usuvezelwe izono engabe zasibekelwa, azange sibekelwa ngoba usebenzisanga indlela embili zokusibekela izono. Ngakho ke ngishiyela kuwena indaba, kodwa abantu siyabadinga. Lokho ke kungibeka ekuthenini inkonzo yethu esekupheleni kaMarch next year isengcupheni kakhulu, ngoba ngeke ngikwazi ukuyenza singawuhlanganisile u10,000. Ngeke ngikwazi ukuyenza. Mhlawumbe izohlehla ihlehlele uJune 2025. Sizobona uNkulunkulu usihola kanjani. Kodwa uma nonke beningabhunkula, ngihlale nginitshena uma singaphezulu ka-8,000, uma wonke umuntu okhona la engaletha umuntu, singaba negroup eno-16,000 within the twinkling of an eye. Ngokuphazima kweso abantu bangaba u-16,000. So 10,000 ubala kabi, singaphezulu ka-8. Kodwa simile. Bengithi ke ngizosho sengibona ukuthi siyasondela ku-9,000. Hayi ngeke akwenzeki bafowethu, akwenzeki. Sime ndawonye noma siyancipha. Baningi abantu abaphumayo. Okuwuphawu lokuthi abantu abakhulumile, ababachazelile abantu. Asichazeleni abantu ngaphambi kokuba sibalethe. Ngcono singafiki ku-10,000. Abantu abangenayo noma bebancane noma bangaba u10 bebe u15, ikhulu igroup ngayo kunokuthi
siletha abantu abawu10 abawu15 kube kuphuma 30-35. Hayi bayaphuma bona, bayaphuma. Ngacela ngathi ningangitsheli izathu zokuphuma kwabantu. Angicela nje ningangitsheli ngoba ziyangilimaza. Ziveza izinto eziningi, ziveza ukuthi wena uchazile, ziveza ukuthi akangizwa lo muntu mina kanti nginazi impendulo ezinto umuntu ongangizwa ngoba akasiyena wasekhaya. So manje yabo angithandi ukuzithola sengijaja abantu ngezinto abazikhulumile. So umuntu mayiphuma unelingelo lokuphuma nje ahambe. Bese kuba khona abaphuma kabi athi mayiphuma afaka ama-emoji bese yaphuma. Kubi lokho akusiyona yami le group. So makungesiyona yami into ocabanga ukuthi uyenza kimi awuyenzi kimi. Uyenza kumdali wakho nami osidale sobabili. So musudala ke inkinga endleleni yakho yokuphila ngokuthi uhambe wonile uvela uphume nje kanjalo ekhaya lezwi. Abanye ke abafuna ukutshelwa ufaka i-emoji mase wamkhuza nje kuyo exit group. Ngoba ukhuziwe nje useyaphuma. Iqiniso limile lithi akekho ncengiwe ukuthi abe segroupini. Kodwa singathanda nonke nihlale egroupini ukuze sonke sifunde sikhule kumoya. Sithole indlela nendlela okufanele siphile ngayo ukuze sikwazi ukuya ekhaya ezulwini, sihlangane ezulwini. Kodwa akekho singamphoqa ukuthi musuphuma ke wena usiyaphuma manje. Cha asiphoqe umuntu. Kodwa ke uzinike ithuba nje. Kakhulu nini enisanda ukungena zinikeni ithuba nje kuncane ukuthi ake ngizwe ukuthi ngempela kwenzekani la. Kukhona engikuzuzayo noma kukho. Hayi ukuthi kufika inkonzo yodwa noma kwenzeka into ethize usuyaphuma wena uyahamba. Kakhulu ngoba kune protection esinayo. Ulalela ufakazi. Kune protection esinayo la ekhaya lezwi. Abantu bake balahla amafoni. Ayithola umuntu intact ingenalutho. Alahla uwallet wakhe unemali. Awuthola imali iphelele. Ashiya uwallet yakhe eTexini, awuthole ngelanga elilandelayo imali konke kuphelele. Wakuzwa block. Ngaphandle ukuthi ukuzwe ekhaya lezwi. Phuma mawuthanda ukuphuma ngeke sikuvimbe. Kodwa uphuma phansi kweumbrella ebiyele wena nomndeni wakho hayi wena wedwa. Singabala igigaba eziningi zokuhlukumezeka kwabantu. Kodwa kungenzeki ngendlela obekungenzeka ngayo ngoba usekhaya lezwi noma ilunga lomndeni wakhe lisekhaya lezwi na useprotected. So ngiyanicela ke bafowethu ake silethene abantu. Kodwa ngendlela okwenzeka ngayo inkonzo kaMarch next year ngiyasaba ukuthi ungathi ayizobabikho. Kodwa ke sishiyela kuNkulunkulu kodwa igama limile phela sikwazi ukwephula into esikhulumile ukuthi kungafiki ku10,000 bese siqhubeke nenkonzo. Cha, inkonzo ngeke iqhubeke masingafikile ku10,000. Ayike angibonge kakhulu ngakho konke okwenzekile besinenkonzo izolo entabeni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngithemba imemezelo zakhona bezizinde nizizwile ezigcine zenze inkonzo yesidlo ayangabi sababikho ngoba zithatha isikhathi. Kodwa bekufanele ngizisho ukuze ngazi ukuthi abantu bayazizwa kahle, bayazi understand futhi bayakhula kumoya ngoba nazi into esemqoka ukuthi into esikhulumayo yabakhulisa inabantu. Into esikhulumayo mina engiyikhuluma iyangikhulisa mina noma emva kokuyikhuluma ngiqeda sengilimele inkosi yami ngaze ngabalimaza abantu. Yebona lonto le isuka wrong into obuyikhuluma uma uzoba ne-guilty conscious ukuthi wabalimaza abantu. Kodwa kufuna into uma uqeda ukuyikhuluma noma bisinda kanjani uzokwehla umthwalo uzokhululeka uyikhulume kahleke mayinjalo. So befuna ngiqikelele ezinye amanye amaphuzu izolo ukuthi ngiwakhulume kahle. Engithemba ukuthi afike kahle wonke umuntu ongezwanga kahle. Buza umholi wakho noma buza wakufaka ekhaya lezwi noma buza wena omfakile ngoba yena mhlawumbe uyizwe ngendlela engcono kunendlela mina engenza ukuthi ngizwe ngayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ukuthi esiguqe sikhuleke siqhubeke nezwi lethu umkhuleko wenkosi uJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo.
uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Sithi udumo lwakho lukufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kuba phakade. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami, iba nathi kule nkonzo, sibiyele usigcine, siphe izindlebe ezikamoya, uvule ingqondo zethu kuba siqonde lokho okukhulunywayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyathanda ukusho ukuthi uma konke kuhamba kahle, ayakhiwa ama-branch amabili eMafakatini ne-branch eBhamshela. Besingafisa uma kungahamba njengokufisa kwethu nesikukhulekelayo ukuthi ngoMarch uNkulunkulu mayisigcina sivule ibranch yaseMafakatini. NgoMay uNkulunkulu mayisigcina sivule ibranch yaseBhamshela. Kuze ngoJune uma kuwukuthi ayiphasi inkonzo yangoMarch, end of March, yekhaya lezwi liqeda iminyaka ewu5, kusho ukuthi ke sesiyibona mhlawumbe ngoJune uNkulunkulu mayisigcina, angazi, noma mhlawumbe ayisekho nhlobo, angazi. Ake sivule izwi lenkosi ke siqhubeke. Mhlawumbe ngicizelele ukuthi inkonzo zabasha ziyaqala ngoLwesihlanu, sisemkhosini bazalwane, sikhulekela ukuthi baphephe abasha mabeza la, sikhulekela ukuthi baphephe masebebuyele emuva, sikhulekela umusa kaNkulunkulu ube phakathi kwethu kulezi zinkonzo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sovula ke umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ngokaJohn chapter 17. John chapter 17, sizofunda uverse 1 sigcine kuverse 7, from verse 1 to verse 7. Siyaqhubeka sesiyadlula enkonzweni zokunikela, enkonzweni zabampofu, kunikelela abampofu sesiyadlula kuzona. Sesihlalile kakhulu mhlambe 2 weeks or 3 weeks, angisakhumbuli, kodwa ke sesiyangena ke esigabeni esilandelayo. Kufundeka ke kanje John 17 verse 1 to verse 7. uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena, njengalokhu uyiphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena Nkulunkulu, bazi wena Nkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse number 4, ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukube ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Leli verse lisifundisa ukuthi inkosi uJesu izwe lingakabibikho kunenkazimulo eyayivele inayo inikezwe ngubaba wayo. Verse 6, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Babe ngabakho, wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Verse number 7, sebazi ukuthi konke ongiphe khona kuvela kuwe uJesu Kristu inkosi. Ayike sikhulumile kakhulu ukuthi namhlanje siqhubeka noverse 6 noverse 7. Uthi verse 6, ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Sihambe enyathelweni zenkosi yethu uJesu Kristu. Uma inkosi uJesu yayiphiwe abantu, yona yayisiyawenza umsebenzi, yalibonakalisa igama likaNkulunkulu Baba, nathi siphiwe abantu. Ilona lo yophilayo la emhlabeni uphiwe abantu. Wonke nje umuntu ophilayo la uphiwe abantu. Laba bantu ofuneka baphenduke ngenkambo yakho. Laba bantu ofuneka baphenduke ngentshumayelo yakho. Laba bantu ofuneka baphenduke ngendlela ogqoka ngayo, athi umuntu ukhonzaphi.
laba bantu ofuneka baphenduke ngendlela okukhuluma ngayo nesizotho naso nokukhuluma into ephusile. Abantu bathi ukhonzaphi? Sinabantu esibanikeze ofuneka baphendulwe indlela esikhuleka ngayo. Ufanele baphendulwe indlela esidumisa ngayo. Okufanele baphendulwe indlela esenza ngayo izinto. Ingakho ke ngithi ke uma sihambe enyathelweni zenkosi uJesu ufezile umsebenzi wakhe. Uthi ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. So abantu esibaphiwayo basezweni. Kodwa siphiwanga izwe lonke. Kodwa labo esinikezwe bona kwabasezweni. Yila kufanele sibonakalise igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sizwile abantu befakazi. Abantu bewuthatha umkhuleko kuRoma 10 verse 9. Benzani labo bantu? Babonakalisa igama lenkosi uJesu. Ngesonto edlule sinobufakazi, sibe nobufakazi obuyisimanga. Lapho umuntu beseqina imhlathi esebanda. Bakhuleka abazalwane. Bavula uRoma 10 verse 9. Bashintshana ngawe uphele bawuqale phansi. Umntwana kaNkuluNkulu okuthube ngale ekitchen noma edining room angazi kodwa bengekho kulendlu aze abakhumbuze bekhuleka bonke. Nomama wengane athi umkhulu okusuphelile uqaleni phansi. Thekubonakala yeqala ukunyakaza. Mhlathi siqinile kungasakhulumeki. Wenzeni lo muntu ofuqhamuke nalomkhuleko? Ulibonakalisile igama lenkosi uJesu kwabasezweni. Ulibonakalisile kwabasezweni. Sinikezwe isikhali esisimanga. Lokhu ngikusho ngoba kuseduze ngiyakhumbula baningi. Nomunye owathi uye enganeni nakhona bembize ingane ingasaphefumuli. Wafika wavula umkhuleko ubeka endlebeni ingane yavula amehlo yaphila. Uma ngingaphazami bawu3 noma sebewu4 manje abantu abebefile bavuswa yilomkhuleko. So singawuthathi kancane. Uthatha usebenzise ezihlotsheni zakho. Usebenzise komakhelwane. Usebenzise ebhasini makuvela isimo uquleka umuntu. Usebenzise etaxini noma ikuphi ngoba usefonini yakho. Usebenzise. Wenzani mawenze njalo? Ubonakalisa igama lenkosi uJesu. Awuphakamisa omunye umuntu. uNkulunkulu uzosebenza. Yazi uNkulunkulu uyisimanga. Kade ngibuka abantu abala ikhaliso. Engimbulela nje ukuthi angibe ngibabuka abantu abasekhalizwe. Yazi abantu abaningi abala ikhalizwe bafakwe abantu asebephumile. Ake ngiphinde. Abantu abaningi abala ikhalizwe bafakwe abantu asebephumile. Okubhlungu ukuthi mawuphuma ekhalizwe musu influence abanye abantu ukuthi baphume. Ngoba usidalela isiqalekiso. Ngaba influence abantu ukuthi baphume. Noma ngabe walethwa wena, ngibona isimanga mina. uNkulunkulu engibulela la. Kukhona abantu abebengeke babe sekhaya lezwi nangengozi. Kodwa uNkulunkulu wafaka umuntu ozokwazi ukuthinta loya muntu angene. Aqeda ukungena bese phuma lo ngoba kuyena wasekhaya. Kodwa usetshenzisiwe ukuthi alando wasekhaya. Izimo esibhekene nazo la ezikhona la egroupini. Khona abantu abaletha abantu. Kanti baletha abantu abazosekela umsebenzi kaNkulunkulu. Angene umuntu abalande laba bangene. Aphume yena. Bethi bengena bethi babunsi bande ngicela iaccount yokweshumi ngifuna ukunikela. Hawu. Lo muntu lo mseshunyezwe ubani kwathiwani lo ethengena nje usefuna account. Baningi abantu abanjalo. Kusho ukuthi ulandiwe, ulandelo ukuzosekela umsebenzi kaNkulunkulu. Lo omfakile akasekho futhi azanikele ngisho isenti. Yazi uNkulunkulu uyisimangaliso.
mina ngeke ngamangala engibulela engikhombisa athi uyambona lo wafa ngosibanibani uphi lo sibanibani yambona lokuthi uyiphila njengamanje emsebenzini wakho yambona lokuthi wenza njengamanje bengeke angene lo kodwa kungibiza ukuthi ngothinta lo waya uzomthinta angene bese ngimdedela lo ahambe uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uNkulunkulu wethu oyisimangaliso khona abantu bakhona abanye abahambile bafake abantu ethengene umuntu abethi ngicela idate yokuvuma izono sebechazelene azashunyayezwa lo muntu ulandela ukuzongcweliswa engene ufunani date yokuvuma izono isimangaliso lesi yabona le group ongabona ukuthi akusiyona eyami unomnikazi wayo icontrolela yona hayi ngeke aphinda abona abantu babala bayangimangalisa mina bayangimangalisa nje kazi ngendlela eziningi ezihlukeneyo bayangimangalisa omunye athengena ekseni abethi ucela ukuthula ubufakazi hawu lo sethula ubufakazi ke mase buthula ubufakazi hayi bo kade ethola izinkonzo ukade emthola uRoma 10 wamsiza bese wasethi hayi ungifake esibanibani mayingena usefuna ukufakaza ngoba unobufakazi ngalo leli khaya lezwi ekade engekho kulo isibusiso siyakubani siyakuye ofakazayo nalowaya obemnika uRoma 10 ekude wamdonsa wasizakala kwaba nezinto khona abantu asebesizakele la balethwa abantu abangekho la sebephumile khona befundisi la abafakwa abazalwane asebephumile labo bazalwane usela umfundisi ubambelele khona into ayizwayo nayitholayo khona abazalwane abafakwa befundisi base beyaphuma befundisi basala abazalwane yabona la kule khalezo khona izinto eziningi babenzeni laba bantu babonakalisile igama lenkosi yethu Jesu Kristu kubantu uJesu abanikeze bona kodwa kade besezweni ngilapho la ngikhona ngichazele indaba le ukuthi uthi ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babe ngabakho wangipha bona baligcinile izwi lakho baligcinile laba bantu izwi kodwa balethe lana limhlulile waphuma limhlulile izwi waphuma kodwa waphuma esemngenisilo yedwa noba babili omunye angenisa umuntu oyedwa kanti ungenisa abantu abawu100 ngalo muntu lo muntu lo yedwa uzolanda 5 phatha lethe 15 laba balethile baphinde balanda abanye uphi lo lethe bonke laba bantu akasekho umvuzo wakhe uphi awukho bazalwana ke sibonakalisa igama lenkosi uJesu sithola imqhelethe ezulwini namhlanje izwe sikhuluma ngayo ngalo lisekubonakaliseni inkosi yethu uJesu athu John 3 verse 14 njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nani phakamisani indodana yomuntu kuba ilona loyo kholwa iyangabhubhi kodwa benokuphila okuphakade ake siphakamiseni inkosi uJesu siye ukuziphakamisa thina uyeke ukube nomina uyeke ukuthi ufundile funda iBhayibheli wena ugogodile unjani njani ngeke usifake ezulwini lokho uyeke ukuthi ukhulekela abantu abangaki uyeke nje izinto zenzile uzenzela uNkulunkulu okwakho noNkulunkulu lokho thina ke sikhonza uNkulunkulu siphakamisa indodana yakhe uJesu Kristu ngiyacela sigoqe sikhuleke Jesu Kristu inkosi babongcwele babolungileyo siyakubonga Nkosi siyabonga ngakho konke osenzele khona busisa lenkonzo busisa abantwana bakhe abaletha abantu busisa Nkosi nalabo bebengakaqali nasebeqalile basebayayeka ngiyacela ngoJesu Kristu ophilayo sinikela kuwena ke Nkosi kuba sisize silenze izwi lakho ukuze silungele ukubuya kwakho usuzolanda ibandla uJesu Kristu inkosi amen.
Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.